Inibingelela kuphina kuphela kufinye kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele Inside my story la sikulethela khona osaziwayo abantu abangosomabhizinisi nabantu abazothinta inhliziyo zethu sifundisane ngezimo nempilo kanye nobuqiniso bazo. Kanti ke namhlanje sisihambe kakhulu sile enkandla kwadakwa Dunuse la sikhona ke sizongcela ulwazi kubaba uNcamalala Msholezo, former president of South Africa. Tell and subscribe to Select Africa TV. If you want inspiration, do subscribe to the this channel because I believe it's educational, entertaining, and inspirational as well. Select Africa TV ngiyabingelela mbukeli futhi ngiyakwamukela ohlelweni Inside my story gama lami nginguSinenhlahla kanti ke njengamhlanje siphathela ke intokazi enhle encane kuzothiwa ke yitiye ngoba ke ibongo zethu ibuye ifane kodwa kulungile ungumsakazi abosomabhizinisi aphinde futhi abomculi igama lakhe uBingelela Mpanza. Ungakhohlwa ngeke ngaphambi ukuthi ke sekuye sicela ungakhohlwa usilandele inkundleni zokuxhumana Select Africa TV ku Twitter and Instagram uphinde futhi usole ku Facebook. Ungakhohlwa ungena ku YouTube, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucomment. Bingelela ngiyabingelela futhi ngiyakwamukela ku-Select Africa TV. Ngithi ke Sine mase ngifikile sengenile umazondo yamphakamisa koza kwabo. Kaze nginyokoloza kangaka bafunda ngakho ubhuda nabo ema beqathele babelalahle nokuthudla amalahle. Ngithi umfule ngiphuza ugwaqaza kuma nje yizwa ngiyagwaqaza gwaqa. So sengikwaqaza ondanga yami ke lapho. Kubingelela ngingwampanza. Ngibingelele Thabe Khulidonda nawe. Ngiyabingelela sisabonga ukuthi uthe wenza isikhathi. Namhlanje ke sithi Inside Bingelela Mpanza's story. Sifuna nje ukwazi ukuthi uBingelela ubani, ukhulelephi, ekhuliso bani kanjani. Impilo nje usamncane ukhula kuze kufike manje. Wow, ngiyabonga kakhulu ngethuba elifana leli ngoba ngicabanga ukuthi alandele bani. uBingelela intokazi yakanongoma nje bangishilo nje intokazi ephuma lapha ehlala Nkosi. UNongoma ke uqukethe abantu abanamakhono, abantu abasebenzayo nje kanzima ukubeka uNongoma phezulu wona nje ubukela phansi kangaka nje. Mina ke ngizalwa uNtomfuthi wakwaMpanza. Ngithi waMpanza ukuganele kwaMpanza ungasibiya yena. Yes. Mina ke ngikhulela khona lapho kaNongoma ngakhula nje ngaze ngaba mdala. Ngithe nje sengiyenza ugrade 12 wami ngawenzela eNewcastle ngoba bese ngihlala noNdlunkulu inkosi yaseMatheni yona engithathile ngihlalisa nayo lapha emzini wayo ngezinto ezithile ke ngezathu ezithile wangithatha kwangibeka phansi kwamaphilo wakhe. Ngiphile nje waNongoma intokazi nje ihlale kwaNongoma isikhathi eside impela ngithe nje sengiqala ukusa ke ngase ke ngihlakaniphela le Newcastle. Abantu baseNewcastle ke ngiyazi ke njengamanje basukume manje noNongoma bakithi intokazi ke yakomkhulu ke la lokuba kwaZulu. Bingelela wakhula ekhaya kunothile noma ukhule nje umama edabalasa cause mase ukulesigaba sokuthi abantu vele bashidora ezibhlungu abanye bashidora ezimnandi impilo benjani. Athi ngilale emapayipini ngize ngithola umculo nje kalunzima. Mina Sine ngikhule kunzima vele obvious hleze kunzima ngoba namanje angakangeni ikhaxa ekuthenini ngizizwe ukuthi sengine kahle sengibalansile ngiyangilithanda iqiniso. Ngikhule ekhaya singenalutho singathathi indawo kodwa ubaba ube rich. Ngiyadidike le hayi nokuthi bebehlukene nomama hayi nokuthi bekunjani bebethandana besandaweni. Ubaba wami wayenamakhosikazi amaningi enezitolo eku-right nje kodwa ke nxa ukuthi esithenjini ke bafethu akuvela kwanye kuhle kwamadlebe embongolo. Yes. Nasendlini yakwethu ke sasile ndlu sasileli side leli elihluphekayo. Ngaleyo ndlela ke behlupheka bekungekho lula yonke into benzima kangangokuthi ngisho ukulala udlile bowubonga ukuthi ngidlile nezinto eziningi nje uzubona usumdala izinto eziningi oyithandayo njengengane uzeswele nje uzube nazo usumdala. Ngakhula ke ngiba naleyo nto leyo nginomuzwa uyabona lo munyu lo ukukhulu uhlupheka lokhu ukubusa ngagcina ngibhala inkondlo. Yes. Wangicreatela lento yokuba usonkondlo ngabhala inkondlo ngibhala ngokuhlupheka kwami yabo nje lonto leyo ngitshela ukuthi mhlawumbe khona into ezovuleka kukhona okuzosuka khona kungezosuka
kodwa bengithi mangibhala ngibhodle inhliziyo yami ixole. Yabona isimo esenzeke ekhaya, ubaba esikhulu eshaya umama phambi kwethu, kukuningi nje. Usizi angifuni ukuqamba amanga, bekukuningi kodwa-ke ezinye izinto ngeke uze uhlale kuzona. Ngeke kuthi ungahlali kwiphasi wenzela ukuthi ukuhambeke endleleni ngoba ubantu uNkulunkulu akakuthandi ngabe awusekho nasemhlabeni. Mangikhumbula kahle nje mangisasho mangisekule ndawo yokuthi uNkulunkulu kuba ngithanda abangekho, mina nje kulolu sizo sakhula kulona. Ngicabanga isikhathi kuvela ingozi ekhaya eyinkulu, lapho sasisha khona, sisha ney'ngane zasekhaya, iy'ngane zamama zashona, ngasala kuzo sishile. Isimo esasibucayi ngicabanga ukuthi savela ngisho ku-TV, uyabona into iyavela ku-TV, into enkulu, into evela ku-TV. Kwavela nje kwachitheka ugalaza. Uyabo ugalaza leli bhodwe leli leqinile leli liphekwa ngalo. Yebo, lavelane lagayeka phakathi lachitha kwachitheka umdokwe kupheka utshwala. Ubaba njengoba ngisho ukuthi wayenamabhizinisi eney'tolo nanani. So umama kuleli uhlangothi lokugaya utshwala bese luhanjiswe-ke ey'tolo, esaplaya iy'tolo zababa. Laqhuma-ke ibhodwe phakathi nendawo lachitheka, satheleka-ke lowo mncindo lowo. Mawusithela zashona iy'ngane lezi engashanazo, ngasala kuzona. And ileyo nto leyo yayilokhu ingidrayive njalo. Ngiyaye ngisho ngesinye isikhathi ngithi ngiyafisa ukwazi ukuthi uNkulunkulu wangishiya, wayenayiphi inhloso ngami ubangishiya kulaba sasibhubha kanjeya. So ngakhula nginale nto engidrayivayo. Uphazamisa dadewethu babe bangaki? Endlini kwakuyimina, uma iy'ngane zasekhaya lezi ey'mbili ezashona, ube usisi wami. Washathi usisi wami nomama bangasha, washathi naso bathathu. Sasha lokho ku-serious impela nje ukuthi uma usukuma kwakusala nje isikhumba sahlula nje ukuthola usizo. Kwathatha isikhathi eside ukuthi sithole abantu abazongena bezosiza phela umncindo wawugcwele ibhodwe lathi maqhunya kukayeka kuchitheka wahamba endaweni. Kwakufanele kubekwe amatshe sizosizwa lapho. Then ngasala kuleyo ngozi kwakuyisigodi ngampela esasithunzi elimnyama kakhulu phakathi kwekhaya. Ngasala-ke ngadrayiva yileyo nto until today. Ihleze ngisho ngithi yazi mina ngisho ngathini kimi, you don't understand ukuthi ukhuluma nobani ngoba angekho even la ngikhona ngephutha. uNkulunkulu wangishiya emhlabeni futhi wangiletha ukuthi ngizoba ufakazi ukuthi uyakwazi ukusuka from nowhere to somewhere, futhi ungabheki imuva lakho, fight. Uyakhetha uNkulunkulu, yonke into eyenzeka empilweni yomuntu uyena oyidrayivayo. Abantu bacabanga ukuthi emhlabeni izinto ziyazenzakalela. Angeke, angikhulumi-ke ngabantu abasuke benze ngemilingo ethile. uNkulunkulu nje uyakwabela isabelo indlela yakho. Uyakwabela ukuthi wena ngo-2023 uyobuka usemsakazweni woKhozi FM, uyobe wenzani ngenxa yokuthini uyena owazi imap impilo yethu. Ngabe-ke usuyibhalile-ke inkondlo nanku noBingelela iseyacula manje from kwaNongoma. Ngawathi kwaNongoma indawo esemakhaya, siyazi sonke. Yini le ethi uBingelela, ukhona umuntu wasendaweni owayicula noma ingenxa yohambo lwakho obonayo ukuthi impilo benzima kodwa manje nginalo leli talente lokucula, nginalo leli talente lenkondlo ngoba usho ukuthi ey'nkondleni zakho ila ububhodla khona. Kufika kanjani ekutheni-ke njengamanje ucule uthi nge-studio ngiyorekhorda? Hayi izongikhalisa into engivuka kuwo. Ngeke ngiqale nje ngengoma engaqala ukuyibhala ethi sazalwa kanzima, sizalela ubunzima, sakhula kanzima. Kwakusey'nkondlo, ngangisabhala iy'nkondlo ngishifta from inkondlo to ukuba umculo. I remember ethi thina sazalwa kanzima, sizalela ubunzima, sakhuliswa kanzima, sikhulela ubunzima, bunzima emhlabeni bebantu abasha. Lalihamba kanjalo. So ngangi-express ama-feelings ami ngaleyo nkondlo. Ngase ngibuka ukuthi azi wenza inkondlo awudumi, awuculi njena, awufani nabo-Brenda Fassie, awufani nabo-Mami Remakela. Let me do music. Ngathatha ngayisa kwa-music le nkondlo. Ngafika e-studio ngathi sacela ungirekhode siya ngizocula. Athi uthini? Ngayicula le culo, wathi inkondlo nje leyo isho. Ngathi mina siya. Ngathi mina hayi iculo. Athi hayi ucule ngizwe, ngawucula.
ngacula ngathi buye kushintshe phela athi kuthini makushintshe kuqhubeka ngithi vukani yo yabo limnandi iculo lami alirekhode athi awuthi ngiburekhode alirekhode libe mnandi kanje nokuzizwa iculo kusukela lapho-ke ngabhala-ke amanye amaculo afana nomama ngiyadideka ngididwa izinto zalo mhlaba nophupho lami ngawe ukuba nje uphumelele futhi leyo ngase ngibhala impela nje ngoba ngangise impilo ingahambi kahle njengoba ngisho ukuthi even ngiqeda isikole angitholanga ngisho usizo lokuthi ngiqhubeke ngaze ngayosebenza emakhishini ePretoria. I remember iphupho ngalibhala lapho ngangisePretoria ngisebenza laphana ngine-stress yabona ukuba ne-stress usebenza into ongayithandi uphoqwa imali umncane ngoba ngishayithwa kwakuimpela ngangifuna imali inhloso yami ukuthi ekhaya ngiqeda indlala nani ngibuka ukuthi nginezandla nginenyawo nginengqondo why kufanele ngingazi nokuthi kufanele kwenzekeni ekhaya ngalala ngadliwe ngikhona ngahamba ngayosebenza-ke emakhishini ngalibhala leli culo lithi iphupho lami ngawe ukuthi uphumelele ngangilibhekise kumina ngisey'nhlungwini zokuthi impilo ayiyi lapha engifisa ukuthi iye khona ikakhulukazi uma ngabe ukhula uhlupheka uhlezi unalezo y'nhloni zokuthi awufithi awufithi ngisho usufikile la ngisho usungene phakathi kwabo abantu labo uNkulunkulu akudalela ukuthi ungene phakathi kwabo uhlezi uyibona ukuthi awufithi because i-background yakho anawe ukuthi ube phakathi kwabo uyacabanga ukuthi nje ngubani mina uya-understand seliculo ngalibhala kwaba yilona elanginikeza i-breakthrough ku-music ngaliperforma ngezwa kweSolez ngezwa kwelenye lamaphephandaba anyway kuthiwa kuzobe kune-cassette and music house olundi ngaya khona-ke ngafike ngalicula iphupho lami ngawe ukuthi uphumelele bathi awuphinde licula uliculayo ngaliphinda hhayi kwamnandi-ke bawuthanda umusic wami bangithatha bangijoyinisa ikhampani i-cassette music house afike ngenza isibingelelo. alright Ngenza zonke-ke iy'ngoma zami isibingelelo-ke isona-ke engadlela ngasokadini ngangenisa ngasendimeni kwamnandi. Bingelela uyazi ukuthi iphupho lami namanje it's my favorite but-ke uhlobo lomculo ulikhethe kanjani because ngiyazi ukuthi uma ucabanga isibingelelo iphupho lami sithi jazz noma ngingalwazi ihlobo lomculo njengayo umbukeli kodwa ngiyazi ukuthi jazz why what decide ukuthi njengamanje ngingena kwi-jazz? Hey, njengoba ngisho ukuthi angikhethanga umculo wangikhetha wona ngesimanga sokuthi mina ngithanda imali ngizama imali nje into esekhanda lami njalo mangicabanga into mangithinta into le flower nje uma ngiyibhekile nje ngicabanga ukuthi nje ngayenza njani ukuze libe nemali ingabi le flower nje uma ngiyenze lutho nje so nomculo ngangenza inkondlo kahle kahle yathi into hayi ngeke usheshe ngena la ngangena emculweni kwase uyacabanga ukuthi mawucikoza uzosuka vele uzoba African kwavelana kwajoyinika i-African soul, African music, Afro jazz. So yaplayitheka kanjalo-ke indaba ukuthi ngigcine sengikwi-genre ye-Afro jazz. Inhloso yami kwakuwukuthi nje mangikwazile ukukhipha lento engaphakathi kimi indaba isitori lesingaphakathi kimi ngisikhiphe ngomculo kwaba ukuthi lolu hlobo-ke lomculo oluculekayo ngaleso sikhathi ngoba ziningi nje ingoma engiyibhalile ngothando ngikhuluma nje nakuningi kakhulu yonke into nje engiphazamisayo noma engiphethe kahle ngithatha ipeni nephepha ngibhale iphume ileli hlobo lomculo ngoba ilona kuphela engikwazi ukubhala ngalo ngikhiphe indaba engaphakathi. Bingelela ukhipha ingoma kaMaskandi manje upresent uMaskandi uphinda futhi ukhipha ingoma kaMaskandi ithini indaba lapha ya from jazz to Maskandi sifike kanjani? Yo ngithanda imali ngithanda imali ngibone engathi ukucula uMaskandi ukona okuzongisheshisela ngibukile ngathi 1-2 Afro jazz awuthi ngithi ngobani ngibuka ithuba uMaskandi isikhathi esiningi ubona ipost yoMaskandi ihlezi namadoda ufica kugcwele abantu emakhanda nje abantu besilisa makwenziwa ipost abantu besifazana angikho sho kahle ukuthi
yini le bacindezelayo. So ngathi ke ngifake nami-ke igalelo lami ngibona ukuthi yini le engaka okufanele siyenze sabantu besifazane ukuze sigcine siphumelele nathi endimeni kamaskandi. Ngabhala-ke ingoma, iy'ngoma nje ziningi, ubaba wami nesisoka lami khetha banjani. Lezo y'ngoma ngithe uma ngiy'khipha ngafike ngabuzwa, ngayizwa lento eziwa womama kule jali. Hhayi, ayidlali. Ungathi yayi-create-elwe amadoda, angazi kanjani ngoba bakhona abantu besifazane bangenhla. Makhulunywa ngomaskandi, khulunywa ngobuse, Dr. Buselaphi, khulunywa izingane zomama, imithente, ondoni, kukhulunywa ngobani nje, abosisi bonakele, yebo, usiphesihle. Baningi abantu besifazane bakhona and bacula kamnandi. Uma ungacabanga ukuthi yini konje eyenza ukuthi i-post ingagcwali nje thina bese beba u-4 abantu besilisa. Bengifuna ukuthesta leyo nto. Hayi, ingcindezi ikhona kodwa uyazi kuphi. Ungathi lo mculo wa-create-elwa amadoda, awugcini ungasazi nje. Kodwa-ke sisakhona, asikalilahli ithemba, siyawuphusha nje kakhulu umculo. Maskandi, sifika kanjani eredweni? Sifika kanjani-ke eredweni? Ubingelela wakanongoma, ubingelela ohluphekayo ekhaya, ubingelela nangobingelela-ke njengamanje usemsakazweni omkhulu, upresent uhlelo olukhulu e-Afrika. Sifike kanjani? I-radio kade ngayithanda. Bengiyithanda ngingazi kodwa ukuthi nginoke ngibe umsakazi. Yabo, ngithanda lokho ukuthi cha, yazi ngiyathanda nje, yazi ngelinye ilanga nje nami ngifisa ukuyofunda, ngifundele ukuba umsakazi. Ngoba phela into enkulu lena uyacabanga ukuthi ngeneki nje vele bayobe bengibone ngani mina vele ngingwala. Ukwanongoma endaweni edelelekile kangaka. Okay, 1-2 impilo iqhubeke kube nama-audition, kube nento kube ne-presenter search eyayenzeka, kufuneka i-female presenter kaMama Winnie Mahlangu. Ilapho-ke engaqala khona ukuba watch ngomunye unyaka. I remember ngahluleka ukungenela, ngathi ngiyasenda idemo yami, ngangisemsebenzini emayini, angithi bengisebenza emayini la kunomsindo khona. Ngisheshisa ngiphuzile ukubona i-post ukuthi kufuneka i-female presenter. Ngathatha ifoni ngarekhodi, ngasakaza. Uma ngithi iyaduma imishini ngemuva, abasebenzi engisebenza nabayahleka bathi, hhayi Khohle, kube umsakazi wena Khohle. Umusenza nje, usathi usakaza khona la unathi kuduma imishini. Ngithi ukuwokha ngibe away from mshini, ngayirekhoda-ke yazi yaphumelela ke irekhodi yami. Nawe uyazi kunzima kanjani ukwenza irekhodi, lokhu uqala phansi ukhansela, hawu nangempela yagcina ilunga-ke. Uma ilunga ngavelane ngayisenda, uma ngithi ngiyisenda isangeni ya-decline ukuhamba, ngabona ukuthi kusho ukuthi silate isikhathi. Wafika unyaka olandelayo, ngaba ngukuqala, ngasukuma phansi ngahamba ngayorekhoda idemo, ngayisenda. Hawu, ngakhohlwa nokuthi ngisendile phela. Uma ngithi ngezwa ngifonelwa abantu, hayi bo, usungumsakazi wena? Ngathi umsakazi kanjani? Umsakazi woKhozi. Ngithi mina konje, yabo. Ngajabula, kwaqala lapho, kwaqala umkhankaso-ke, wasuka lokho ngavotelwa-ke, ngangena-ke lafezeka iphupho lami leminyaka lokufisa ukuba umsakazi, ukufisa mina nje ukuba kwi-media nje. Ukuba kwi-media nje iphupho lami, ngifisa ukuba kwi-media kodwa ngingazi ukuthi kungifanele na. Khumbula i-background yami ukuthi i-create something ekhanda lami ukuthi I'm not worth it, angazi ngachaza kanjani. Phakathi kwabanye abantu angideserve ukuba khona abantu abahle, abantu abangcono, abantu abaphezulu, abantu abanotho abathatha entweni. Mhlawumbe yabo, ngagcina-ke kodwa-ke ngithola ithuba. uNkulunkulu njengoba ngishilo ngathi uma ekukhanda ube nemephu ngawo. Ngahamba ngaze ngafika la ngikhona. Namhlanje olabingelela injani-ke inhlokomo, kanjani ama-challenges, ususegameni elikhulu, upresent uhlelo olukhulu, sila isikhona manje, nangu no-music uyawuphusha. Ama-challenges mhlawumbe ukutshela ubingelela omncane naye ofisa ukuba nawe oyitshelayo ukuthi nje ayi kulula kabi ubingelela yabo ukuthi, but nangu ama-challenges, iziphi nje lezo zinto ongathi ubingelela omncane lapha esekhaya okhule ehlupheka naye othi ufisa nakumlanga ukufeza lelo phupho, enze njani nezinto okumele yiqaphele? Yeah, i-game
i-tight. One, abantu abasha ngiye ngibona abantu abaningi bayangithanda bayangilandela bayasha abanye bengitshela ngisho na-inbox umuntu athi Bingelela ngicela ukukhuluma nawe nje noma ungiphi inamba yakho ngiyamnikeza kumuntu ocela inamba yami ngoba ngiyamhlonipha umuntu ngiyazi ukuthi ngikaze angihluphe ngalutho kodwa ungafisi ukuba ngomunye umuntu ngizosho nje leyo nto lesimple njengoba injalo ungafisi ukuba ngomunye umuntu into yenze ngoba unesiphiwo sayo musukufisa ukuba ubingelela yiba usine yes kodwa bonela okuhle kubingelela ukuthathe ufake emgodlagodleni wakho ukuze sine uzophuma wena usulibhomu musukufuna ukuba ubingelela konke ngoba uma ufuna ukuba ubingelela kuzokuhlula enye into engayisho leyo okunye ungayifuni into esheshayo angisho ukuthi mawusuka uthole umuntu mhlambe onemali ezokuphi imali zakhe kwenzele zonke izinto kwenqabe lokho angiphiki especially abantu besifazane sisesikhathini esibucayi esibi la impilo uthi mangabe uyiphila izinto zakho zingahambi kahle uthola ukuthi kanti zivalwa laba abantu laba abanezinto sekuneyitori nje eningi manje abantu impilo ayisahambi kahle focusa ekuthenini uNkulunkulu kupheni ufezekisa amaphupho akho usipike kulento uNkulunkulu akuphe yona akuphathise yona musu ukubonela ungabe isile queen nginqamlele nje kubantu besifazane ungafuni uba isile queen impilo yamasile queen bayithola kalula bayazi banikeza izinto bayenzele uvuka ekuseni avuke ngo-1 imali khona ebhenki yonke into isilula sebenza work for izinto zakho musu ukucabanga ukuthi izinto eziqhamuka kalula ayikho into ezakalula emhlabeni njengoba usibona nje silana siyasebenza kwakhona lokho ukuthi sivele kulento zana ku-TV akusinto encane awumananga nje wangikhetha kubanye abantu ungikhethe ngoba wazi imisebenzi yami ufisa ukuthi intsha isizakala so ngiyacela abantu abasha bengacabanga ukuthi khona umuntu akabani entweni ungacabanga ukuthi okay ubingelela useredweni ungene ngoba zana nobani angazi umuntu ubudlelwane ngebucreator sengephakathi ngifike ngihloniphe uhlonipha abantu inhlonipho into yokuqala engicela ukuthi abantu bangayilahli inhlonipho yembathe kanje uyigqoke njengemuzi uyimbathe thobeke konke nje umuntu ohlangana naye ungabi isithutha sabantu bathobeka ngobani lonto yokuvulela amasango yokuvulela iminyango emikhulu evalekile eblockiwe umuntu omusha ke leyo mengenze njalo nje mengizwile impela ngojabula yiba wena akusho mina akusho Bingelela ukuthi thatha lokho kuhle okubonayo kubingelela mhlawumbe lebingelela singadli isikhathi sakho sesiphetha ithini ukusuka la uya phambili inhlelo kaBingelela wow ngisajabula guys ukuba ku-TV nje siqala lapho idana nosende ukuthi nje angazi ngijumpa or ngize but I'm happy ukusuka manje uBingelela uyatholakala nje endaweni eningi esiqale nje lapho ngiyaba u-MC nakwimicimbi ama-event amakhulu ngiyawahosta amakhulu nje impela la eMzansi imishado yonke into bese ngibhizi ngikhona emsakazweni bayazi abantu Bingelela makhona Bingelela umuphi umsakazi uBingelela ukhona umusic wakhe ku-Spotify kuma-iTunes nje yonke indawo ukuthi uyasesha Bingelela ibuya uphindeke nginemisebenzi eminye engiyenzayo ngigxile kakhulu nakusemabhizinisini nginanama-product engiwadayisayo kuningi nje engizamayo ngobani ngithanda imali ngiyakuthanda ukusho lokhu imali ngiyayithanda imali ngiyisebenzela guys mangisuke ngisendlini ngisuke ngalele ubuthongo angibulali ubuthongo kade ngitshela Sine ngithi ngilale ngo-2 ngisuke ngibhizi ngilungisa ilife yami lokhu ngikusho ngamabomu ngifuna umuntu angacabangi ukuthi konke yenzeka kalula kumuntu angithandi futhi mase ngihamba ngemonto emnyama enkulu bese kuthiwa ngithwele nizosho vele yebo angifuni ngifuna nazi ukuthi you work hard you create izone yakho nawe ukuba rich ukuthi cha ngifuna ukuba rich ucreate leyo nto wena abantu kuthiwa ikhonkotho ehamba leso sisho si-apply both side nangabe ubheda iyayikhonkotha noma ngabe wenza kahle iyayikhonkotha abantu bayakuthanda bakulandele bakunani bangabe wenza kahle sukuma umuntu omusha yenza mina nje ngi-all over manje ngi-MC mafuna ngibhukhe uyangithola i-email address yami uthi bingelela@gmail.com amagama amancane
Alright, kuma-social media, social media ngathi sisebenza ngayo-ke, sikulandela kanjani, sihlangana kanjani nawe, Facebook, Instagram, Twitter, njalo njalo. Sikhona ku-Facebook, uyasesha uthi Mpanza Bingelela. Facebook page wami uthi Bingelela Bings Mpanza. Kuzoba i-Twitter @Bingelela M. Uphinde kuzoba yiphi network Instagram uthi Bingelela_SA. Bingelela_FM. Mhlawumbe-ke uma nje sesivala-ke Bingelela abakho nje okugcina kubathandi bakho, kubalaleli bakho, nakubantu-ke nje mhlawumbe-ke laba uthi ngila ngenxa yakho. Nje ngibonga kakhulu kunina kakhulu ithuba, ngibonge guys, ngiyanifisela okuhle, ngifisa niphakame, ngifisela okuhle. Ngiyabonga nje ngethuba eninginikeze lona, abantu bayeze benishekhe ku-YouTube. Ngiyabonga guys, awami nje ukugcina kunina, esasho namanje asisebenzeni kanzima, sihlanganise i-future yethu, sishiye igama lethu emhlabeni, singashiye igama elibi, kodwa sishiye igama elihle. Bonke okwenzayo ukhumbula ukuthi uzenzela wena, awukwenzela omunye umuntu. Akekho umuntu owinayo ngokuthi wena unotho, akekho futhi umuntu owinayo ngokuthi wena uphuwa. So kwenze konke uzenzele wena, uhloniphe umhlaba, uhloniphe abantu, umdala mncane umuntu umhloniphe, umneze indawo yakhe, ube cool, ungabe umuntu onzima ukuxhumana naye. Bingelela, siyabonga kakhulu ngathi uNkulunkulu engafezekisa nje wonke amaphupho akho-ke. Uyazi ukuthi iphupho lami ukuthi uphumelele. Siyabonga kakhulu-ke. Uyena-ke intokazi uBingelela useshile-ke ukuthi-ke utholakala kanjani-ke kuma-social media platforms wakhe, ungenzi iphutha ukuthi-ke ungamlandele. Neze kuningi usazokufunda uma kuwukuthi-ke kuthiwa Nkosami-ke onendlebe uzwile. Ngithemba ukuthi-ke nawe kuningi okufundile. Siyabonga Bingelela. Ngingakhohlanga usilandele ey'nkundleni zokuxhumana, Twitter, Instagram @SelectAfricaTV, ku-Facebook SelectAfricaTV. Phinde-ke futhi ungakhohlwa ukusilandela ku-YouTube, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente. Mina nginguSihlahla le, Select Africa TV. Thank you. Thank you.